Thanda ukubingelela abalandeli be-channel sesichazwe namaphupho igama lami nguHlengiwe Sibongo Kambothoke. Namhlanje bakwethu ngizothanda ukuthi ngiye ngikhulume ngaleli phupho leli abantu abanganaki, uphupha udaka. Uphupha uhamba udakeni, uphupha uphethe udaka ngezandla, uphupha uphahleka. Kusho ukuthini lokho? Ake ngiqale ngisho kanje. Mawuphuphele lo phupho lelo, zama ukukhuluma nabantu bakini abangasekho ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi indlela okhulume ngayo noma indlela owenze ngayo abayizwisanga kahle, abayithandanga. Zama nje mawuphuphele lo phupho uzehlisa uxolise. Ubatshela ukuthi wonile ngenkulumo, ngokwenza nangokucabanga ngoba usuke ungazi ukuthi unyathelephi, uyabona? Mawuphuphele lo phupho zehlise usho ukuthi wonile ngokukhuluma, ngokucabanga nangokwenza. Uyacela bakuthethelele. Uyacela njalo ukuthi bangakwenzi okubi. Uyacela futhi ukuthi bangathathi inqumo esheshayo ngawe noma ngekhaya, kodwa baveze ukuthi kuphi la wona khona uzolungisa, uyabona? Ake ngiqale ngichaze leli phupho. Uma uphuphe udaka bakwethu, udaka qala kube inhlabathi, kuba amanzi. Amanzi bengase ngichazele ukuthi asho inhlambuluko, okusho ukuthi leyo nto ihlangane nani, ihlangane nento enhlambuluko efanele yenzeke phezulu kwekhaya ngabantu abanjani, abaphilayo nabantu abanjani, abangasekho, uyabona? Mase kuzophinda kuba inhlabathi. Inhlabathi la sibeka khona abantu abangasekho, inhlabathi la sitshala khona, inhlabathi yasiza ukwakha izindlu, uyabona? Ngaleyo ndlela uma wena ubona amanzi ehlangene nenhlabathi usuhamba wena phezulu kwakho, lalela-ke ngifuna ukutshela into ekhona ethi njengoba uhamba ngenyawo umi phezulu kwabantu abanjani, abangasekho. Angisibona lapha emhlabathini, asikhulumi phezulu kokuthi sitshala, sikhuluma phezulu wena njengoba usuke uhamba unyathela udawo noma ulithatha ngezandla. Lento yenzeka kuwena, shuthi wena baphansi wena la phezulu mase kuba udaka. Okusho ukuthi inkulumo yalapha ithi abantu abangasekho abalele othula imhlaba omi phezulu kwabo ngoba phansi wena umile. Kuneyinhlambuluko ezithize ezidingakalayo noma kunezinto ezithize ezidingakalayo noma bakwethu akushiwo ukuthi makushiwo inhlambuluko sekushiwo izinto ezinkulu engaka. Kushiwo kungabe khona efanele nibakhulumele ingxabano noma nina qobolweni nixabene egcekeni ninodwa, yabona? Lonto basuke befuna ukuthi nilungise kungabi khona ingxabano. Ngaleyo ndlela ngaleso senzo senu sihamba size sifike phansi kubantu abangasekho. Amanzi asho inhlambuluko ukuthi thelelana namanzi, lungisani lento le. Uma isihlangana nenhlabathi okusho ukuthi inhlambuluko nenkulumo nazo zonke inkinga nenikhuluma ngazo zifika kubantu abangasekho, zidide kwayibona ukuthi lento niyenza kanjani. Uma kunjalo leyo nto futhi anigqizi nje qakala ninandaba. Lento ekhulumayo wena ongafuni ukuyilungisa, ekhulumekayo ongafuni ukuyilungisa, izithinte bona. Njengoba ngisho ukuthi wena ukuma njengoba usukumile noma usuku ungaphezulu komhlaba sokusho ukuthi ungaphezulu kwabantu abangasekho wena, ngiyabona? Uxova lelo daka shuthi udida nje, ubonda yonke into abangasekho, awunandaba nabo. Into ofanele ngabe uyayilungisa awuyilungisi, uphazamisana laba bantu ngalento yakho, yabona? Ukuthi ushove nje yonke into ngoba phela bakwethu inhlabathi umuntu ongasekho iyindlu kuyena, ngiyabona? Ngalesikhathi uyizibona uxova udaka wena konke nje ukuhlanganisa konke awunandaba. Ngaleyo ndlela uma kunjalo bake baba nesinqumo sokuthi njengoba ulixova lelo daka lelo lungile uzoyakha indlu yakho ngalo, yabona? Ukwakha ke indlu bakwethu ukubonisa uxova udaka kusho ukuthi udaka ayikho enye into eyenziwa ngaphandle ukuthi uphahleka ngalo. Omunye uzayibone sephahleka, ephahleka okuyinto embi. Ngaleyo ndlela nje kusho ukuthi lolu daka oluxovayo noma lezi inkulumo ongafuni ukuyiqondisa, uxova abaphilayo nabangaphili, unganandaba, akungekho nje ofuna ukulungisa noma ingekho nje into ofuna ukuyenza wena, konke wenza sengathi awuboni, awunandaba noma iyafika kwabangasekho le ndaba noma ayifiki. Ngaleyo ndlela uzakhela indlu yakho wena. Ngalelo daka nje basuke bekutshengisa ukuthi
uyabonga yonke lento eyenzakala ungayinaki ungenanda uzakhela wena indlu yegodi lokufa uzogcina usufika phansi ngoba bakwethu uma ngempela ungayilungisi into esuke ifunakala abantu abangasekho bayakwazi kubuka kufa bayakwazi la bephila khona iyodwa into abayenza ku baletha umusa ukutshengisa ukuthi lento ilungisi noma baletha isinqumo esishoyo ukuthi ekukhathelwe wena yabona babe besebenza umkhuhlane ingakho ke udaka uma uliphupha lusuke likhomba nje ukuthi kunezinkulumo ezixovekayo ezingcova ngisho njalo ezihlangene nje ezinganako ezingakhuluma ngaleyo ndlela zingadala isifo zingaholela ekutheni kube khona abagcina bedlula njengoba uhlangana inhlabathi okuyinhlabathi kuyindlu yabantu abangasekho ihlangana nani nenhlambuluko shuthi wena ungagcina usubizeka ubizeleka phansi abangasekho uzokhuluma lezi izindaba lezi yabona ngaleyo ndlela bakwethu zamani ukuthi uma ngempela ulibonile liphupho ngokuqala nje zikhalela ukuthi mangabe wona ngokwenza noma ngabe wona ngokucabanga noma ngobe wona ngokukhuluma awubandla ayidlishi yena ubungabonanga umntwana wena lichoshwa libhekile bengaze bethathe izinqumo abakutshele nje ukuthi kodwa njengamanje ikuphi ofanele ukulungise uzokwenza lokhu kungaze kuhamba abantu engithandayo abantu abangasekho bayakutshengisa yebo lonto leyo bayakutshengisa abakutshela yabo manje bayakutshengisa baveli nje bethi bayakutshengisa bakwethu ngobani inhloso yabo ukuthi kulunge izinto kubona nakunini kodwa uma ukhombise isimo sokuthi engazi ukuthi la khona yihlonga ndlebe akezwa kahle abafunde njengalezo ezobambezela iphazamise nabanye abantu abazama ukusiza bona kuba into kanjalo enye indaba ukuthi ngicela ukuthi ngingene kuyona mhlambe ngibuze nje ukuthi ngoba ngiyabona ukuthi ekubhaleni okuphenduleni laphana gcina ngiphendula abanye besala manje angazi ukuthi singamisa kanjani ukuthi sigcine sikwazi ukuthi ngikhulume nomuntu akwazi ukuthi angithole ngaleso sikhathi ngoba into engiye ngayicabanga ukuthi ngine TikTok angithi yabona ukhona ne TikTok ngiye faka amanye amaphupho amanye ungafaka khona nayawazi kodwa amanye asuke okunye kusuke izinto engazazi ngaleyo ndlela ngike ngacabanga ukuthi mhlambe ungaba kanjani ukuthi mhlambe ngiqale nje noma ngayesonto elizayo ngoLwesini kube khona ngibe live ku TikTok ngizama ukukhuluma nabantu angazi ukuthi bazonela yini umuntu azame ukubuza mhlambe kuyona izinto azibuza ngabe kulungile yini lokho ukuthi ngikwenze ngoba mhlambe futhi kwabanye kunzima ukukhuluma indaba zakho ezithize endaweni enjengale ngoba wonke umuntu usuke elalela yabona noma kune app engase ngiyizame ukuthi ngiyidownload esingakwazi ukuthi mhlambe mina ngikhethe abantu abathize mhlambe ngosuku engase ngibafonele mina inkinga ke ngadinga ukuthi ihlezi ngine airtime kodwa ingcono ngoba uyakwazi ukuthi ukhulume naye umuntu umbona kuyona le app leyo uyabona manje into engingayazi fanele ngenze njani ngoba gcina ngasazi noma ngiphendule kube gcine sengingasazi ngoba ngiyengifisa ukuthi kodwa ngathi bonke abantu ngabasizwe uyabona kwesinye isikhathi kuba nzima uthola ukuthi khulume nomuntu efonini siyabuya futhi ngolunye usuku angisamkhumbuli ngoba izinto ziyafana uyabona kanti kungcono uma umuntu umbona ngamehlo manje ngiyacela ukuthi nina kube yinina enizongazisa noma enizoba nombono ukuthi nene yipi indlela engcono esingakwazi ukuthi sikhulume ngayo ukuze sikwazi ukuxhumana umuntu sikhulume naye indaba yakhe siyiqede nina ke nizobhalela ningitshela ukuthi nibona ukuthi ifanele senze kanjani kuba uTikTok esokhuluma kuona ngibe live kuona mase mina kuba khona ke usuku noma isikhathi engizosisho ukuthi ngizokhuluma isikhathi esingaka abantu bakhulume nabo bengabi badu yabona noma ngilungisa i-app le ngishoyo kuze sizokwazi ukuthi umuntu mangenze nje i-video call yabona umuntu ngikwazi ukukhuluma naye sibonane yabona mhlambe lokho ukuthi kungaba kanjani ningitshele ningibhalele uma futhi nomunye nawo umbono ongcono kunalo ngushoyo ngiyacela ngoba ngiphendula abantu mhlambe nje usuku isikhathi esiningi ngihlezi ngiphendula abantu
abahlukene kodwa manje ngithola ukuthi abanye basakwazi ukungithola ngoba suke kuhona okunye sengibhizi ngakho angazi kodwa ngicela ukuthi ningibhalele khona ngizothatha lokho enikushoyo yabona enizokwazi nje nina ngigculiseke ngakho ke. Namhlanje ngiyabonga nisaleni kahle.